Umholi we-Democratic Alliance uJohn Steenhuisen umemezele ukuthi i-DA izokwenza konke okusemandleni ayo ukuthi emva kokhetho lwangonyaka ozayo iNingizimu Afrika ibe isinohulumeni omusha ngaphandle kwe-African National Congress. Engqungqutheleni ye-DA yokhetha ubuholi obusha ngempela sonto bekubhekwe uJohn Steenhuisen kanye noDokotela uMphophalatse kwesokwengamela iqembu. Osekubhekwe kakhulu i-DA njengamanje ukhetho likazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. I want to be unequivocal about the DA's view on this. The day that an ANC EFF government takes over, it will be doomsday for South Africa. uSteenhuisen ukholwa ukuthi uma i-ANC izobambisana ne-EFF kuhulumeni emva kokhetho kungaba nomthelelo ongemuhle ezweni. There is one unfortunate truth in politics, and that is that things can always get worse. And there is one risk that above all else threatens the future of both my family and yours. And that is the increasingly realistic prospect of an alliance between the ANC and the EFF taking power next year. uSteenhuisen ukwenze kwacaca ngokusobala ukuthi i-EFF yisitha sabe esikhulu kwezombusazwe. And today I publicly declare Julius Malema's EFF to be political enemy number 1 of the Democratic Alliance. uHelen Zille ubuyele ngo-elite esikhundleni sikasihlalo womkhandlu weqembu njengoba bengekho abebanga naye.